Angikushiye ngamabomu, ngishiye ngamabomu, uyabheda wena. Uyabheda nja yami. Macala, awuyabheda wena. Yabo nje lento oyenze kuloya mjida lapha esipanini. Uhlohlana namanye amajida ngokufikisa omunye umjida esipanini. Iyangicika leyo nto mfethu. Awubhedile nje yami egoqo. Ukuthi ngumngani wakho akusho ukuthi fanele ngakutshela iqiniso, ubhedile nje yami. Sungamane uhleli ngikushiye ngamabomu. Nakusasa futhi uma nisahlohla nalawa majida lapha esipanini nijudana ngokufikisa omunye umjida. Kushiya futhi. Kushiya isonto lonke. Yayi ubhedile nje mfethu. Mfethu Macala loya mjida mfethu naye uzofuna isipani njengani. Nathi safika sofuna isipani nje lapha Macala. Ngokuthi manje sesizinzile mfethu sesinesikhathi senizobhampela abafikayo mfethu. Loya mjida awuzazi iy'nkinga zakhe abhekane nazo njengoba efike lapha efuna isipani. Awumazi ubhekane nani, awumazi noma mhlawumbe unayo ngisho imali yokugibela. In fact wena unikwe yimina imali yokugibela yesonto lonke usuyidakwe yonke nge-weekend. Mina okunika imali yesonto lonke kodwa ukube bengiyikhuluma leyo nto phambi kwamajida njengoba kade senibuza kuloya mjida bekuzobe ngathi ngibukisa ngawe, ngathula nje ngakubuka. Wena khuluma ngawe-ke njengoba kade nisho nomjida nimbuka ngathi mhlawumbe akasile nale ndlela nalento abeyidla ebafethu. Awu ngisazokushiya wena for sake. Loya mjida mfethu unawe uyafika uzophanda ufuna isipani. Uyahlanganisa okwambona umuntu ozofuna isipani ebe-right emnandi. Befanele enze njani i-standard sibe njengesethu thina siholile nje. Kade sihola si-right naye sohamba afika isikhathi sokuthi ahole abe-right. Nobani-ke nina nizomfikisa nani nafika nizofuna umsebenzi mfethu Macala ubhedile nje mngani wami ngeke ngikugoqe and ngicasule nje ngikushiye ngamabomu ngikushiye lento ebeniyenza namajida. La out awuyazi nokuthi ihlalaphi, awuyazi nokuthi iphumaphi. Ngeke sixoxeleke nayo ngayikhulumisa ngathi ukuthola nje ngayo ukuthi iziphi ziyaphi. Wena nje mfethu ayenziwa lento eniyenzayo bafethu. Aniyenziwa lento eniyenzayo. Ngisazokushiya, ngisazokushiya. Yabo nje musoyitshela ukuthi usu-right wena empilweni sophanta lapha. Isibindi sokubhampela omunye umuntu ozophanta njengathi nisithatha bafethu. Ngiyawabona-ke lamanye amajita vele ayikhayidela ayibhayizela. Wena engithi umngani wami ngizokutshela-ke wena-ke ubhedile nje mngani wami, ubhedile nje. Angifuni futhi siphikisana kuphela nje into ofela uyazi nakusasa ngizokushiya, ngizokushiya. Buka nje Macala isibonelo esi-right impela. Loya mjida benimndakaza, yabo, nimdakaza nimhleka kodwa wena siqu sakho unikwe yimina imali yokugibela wena. Ngikunikile imali yokugibela ukuthi ugibele isonto lonke. Usuyidlile imali yokugibela uyiphuzile. Ayekho kodwa behambe kuhleka ngalokho. Ngobani? Ngoba wena okwakho kufihlekile uvele ebantwini engathi u-right kodwa akekho owazi ukuthi unikwe yimina imali yokugibela. Kodwa ukube bengiyimenshina leyo nto lapha bese kuzobe ngathi ngibukisa ngawo. Into efanayo Macala nje njengokuthi uma ubona umuntu ehamba ngey'nyawo emgaqweni, into yokuqala efika emntwini nje obona omunye umuntu ohamba emgaqweni ngey'nyawo, into yokuqala efika emqondweni ukuthi mhlawumbe uyahlanya, mhlawumbe uphazamisekile ekhanda. Akekho ofikelwe ukuthi mhlawumbe akayi-afford iy'cathulo njengami. Mhlawumbe akaku-afford ukuthi njengami ufikelwe ukuthi nje hawu njengoba uhamba ngey'nyawo emgaqweni uyahlanya and uphazamisekile shuthi emqondweni. Ayikho kodwa akukufikeli kodwa ukuthi hhayi loya muntu mhlawumbe uyixakekele nje iy'cathulo akayi-afford. So nje mfethu ungabe ubuka omunye umjida mfethu ngingasazi ngisho isimo sakhe noma ngabe itheke noma ngumjida. Omunye umuntu nje mfethu umuntu uwumuntu ngabantu. Mhlawumbe loya mjida udinga usizo lwethu ukuze naye abe right akhululeke. Umuntu uwumuntu ngabantu Macala bafethu. Hheyi yabona nje usazosala wena.